Right, le video le ngiyenzele umuntu oyinazaretha lasebuhleni. INazaretha lasebuhleni. Ake singene kuyona ke. Kuthiwa lana the ebuhleni function of the Nazareth Baptist Church, commonly known as Shembe Church, is estimated to have 4,4.5 million members. Ngicela ukutolika lokho. Amalungu asebuhleni, ama-members ngokugcwele. Asikakhulumi ngabantu abalandelayo ebuhleni. Asikakhulumi ngabantu abathandayo ebuhleni. Sikhuluma ngama-members akwama-members ngokugcwele abhabhadisiwe anamathikithi okubhabhadiswa 4 million to 4.5 million members, making it the largest and most powerful function within the church. Okusho ukuthi alikho ibandla noma isonto elikhulu okudlula ebuhleni Nazareth Baptist Church, futhi alikho ibandla eli-powerful okudlula ebuhleni Nazareth Baptist Church. 4 million to 4.5 million and still counting. Now, with that being said, maNazaretha, kunento engifisa ukuyichaza kahle, ngicacise kahle. Indaba yobuNazaretha, angishumayeli bakwethu, ngiyafundisa. Indaba yobuNazaretha noShembe, ibucayi mekuthiwa iyidwala elibushelelezi, kusuke kungadlalwa, iyidwala ngempela elibushelelezi. Indaba yobuNazaretha noShembe iya ngokumbuleleka. Cela ukuphinda lokho, sengifundisa nabantu. Indaba yobuNazaretha noShembe iya ngokumbuleleka. Yabo, ungathola umuntu ohlakaniphile, obukhali, kodwa mase kufika endabeni kaShembe afika ngayiboni. Yini? Ngoba ayiyi ngokuhlakanipha, iya ngokumbuleleka. Kumele kuqale ngibuleleka abantu bakini bese ngibuleleka nawe sebengimbathile. Kuyima uyibona kuyiqonda. Yabo, ungathola ukuthi kuzoba khona umuntu omkhulu, mhlawumbe futhi inkosi, imani ingayiboni nje inhlobo ngoba ayimbulelekile. Uthola ukuthi isikhulu esithize sikhulume noma kanjani ngoba asimbulelekile bese niphatheka kabi, kanti ayiyi ngokuthi umkhulu kangakanani, iya ngokumbuleleka. Yabo, ungathola isicebe esikhulu esinjani sifike singayiboni sihlabe sihlikise, ngoba ayiyi ngokuthi uyisicebe noma unjani noma ufunde kanjani, kodwa iya ngokumbuleleka. Kokunye uthola ukuthi omunye uphakathi kuyona, kodwa ungibuleleka akukho, uphakathi kuyona. Mhlawumbe iNazaretha elifaka ingubo emhlophe, mhlawumbe umgcojo, kodwa uthola ukuthi ungibuleleka akukho, akayiboni noma akambulelekile khona ephakathi kuyona. Yabo, kokunye kuyenzeka uthola ukuthi umuntu ingane izalwe khona le Nazareth ikhule. Uthola ukuthi kohamba kuhambe ikhula nje ingayiboni. Bese kufika isikhathi la imbuleleka khona ukuthi buyini ubuNazaretha, uShembe uyini. Iya ngokumbuleleka indaba yobuNazaretha. Ayi ngokuthi uzalelwe kuyona, ayi ngokuthi ujwayele, ayi ngokuthi umkhulu, ayi ngokuthi ufundile, ayi ngokuthi ucebile. So kunganidumazi menibona abantu bekhuluma noma kanjani, mhlawumbe abantu abakhulu, abantu abacebile, abantu abanama followers or whatever. Iya ngokumbuleleka lento. Kumele si-understand. Akusiyena wonke umuntu ombulelayo ukuthi ayibone. Yabo. So thina akumele sidumale if ukuthi sibona abantu bekhuluma noma kanjani. Vele futhi lokho kumele kwenzeke. Vele lokho ukuthi abantu bakhulume noma kanjani.
into vele kumele ukuthi yenzeke. Why kumele ukuthi yenzeke? Ngicela ukufunda lencwadi le, uMateyu 5 verse 11, sizwe ukuthi kuthiwani. Now, lamazwi engizowafunda la ayekhulunywa inkosi yaseNazaretha. Le nkosi yaseNazaretha yayihola amaNazaretha. Igama layo kwakuwumsindisi. Abaningi bamazi ngegama leli lamanga lokufakela ukuthiwa uJesu, but igama layo langempela kwakuwumsindisi. Inkosi yamaNazaretha eyabethelwa. Right, ake sizwe ukuthi kuthiwani. Yayithi lana, nibusisiwe nxa benithuka. Nayizwe indaba. Nibusisiwe. Nibusisiwe. So ngenzela ukuthi lento yabantu abakhuluma ukuthanda kwabo la kuma social media bethuka benzani, akuyona into ekumele ukuthi niyifake enhlizweni leyo futhi ni defend. Nizama ukulwa nayo ukuthi senothukana nabo nizehlise from la nikhona niyoyibeka kwi level yabo labo bantu. Akuyona into ukuthi niyenze leyo. Ake sithi kuthiwani la, uthi umsindisi inkosi yaseNazaretha, nibusisiwe nxa benithuka, benizingela, bekhuluma konke okubi ngani. Mufuna into etrendayo nje okwazi ukuthi kuzofaka amaNazaretha. Mengabona abantu abaganwayo khona bazokufuna nje ngamaNazaretha bakhulume ngakho. Benizingela, bayazingela labantu. Bafuna yonke into. Bayazingela ukuthi ikuphi okubi esingakuthola ngamaNazaretha. Bayakuzingela. Right, ethi duma manje trenda manje meke yathinta amaNazaretha noShembe. Benizingela, bekhuluma konke okubi ngani. Nibusisiwe. Why manje so defender sizama ukuthi sehlike siye kwi level yabo siphikisane nabo, ngoba kuyashiwo nibusisiwe. Bekhuluma konke okubi ngani, beqamba amanga ngenxa yami. Kwakusho inkosi yaseNazaretha, umsindisi, inkosi umsindisi. Beqamba amanga ngenxa yami. Yazi khona ivesi engilithandayo lapha ngisazi ukuthi umuntu usawa umuntu umuntu oyevutha bhesi hamba ngesikimela, hayi umuntu usawa manje. Kodwa khona ivesi angazi uMshumayeli 1 verse 9 noma uMshumayeli 9 verse 1, kodwa lalithi okwake kwaba khona kuyokuba khona futhi, akukho okusha ngaphansi kwelanga. Okusho ukuthi yonke into eyenzakalayo yake yenzeka phambilini, ayikho into entsha. Right, akasiqhubeka kodwa naye lo sizwe ukuthi inkosi umsindisi yaseNazaretha yayithini. Ithi beqamba amanga ngenxa yami. Ithi jabulani why nidumala amaNazaretha, niphatheke kabi, nize niphikisane nabo labantu laba abangambulelwe ukuthi bayibone indaba yobuNazaretha noShembe. Why nize nifuna ukuthi nibenze bayi understand ngoba bambulelwe. Ithi jabulani, nithokoze ngokuba umvuzo wenu mukhulu ezulwini, ngokuba kanjalo babazingela abaprofeti abanandulelayo o abaprofeti abananduleleyo. Iqhubeke lencwadi kusho umsindisi uthi nina ekhuluma namaNazaretha. Wayekhuluma namaNazaretha, nina amaNazaretha ningusawoti womhlaba. Kepha uma usawoti udumele, sizozudumale nje ngenxa yabantu abathukayo kuma social media, ngenxa yabantu abangambulelwe ngendaba yobuNazaretha noShembe. Kepha uma usawoti udumele, ubusawoti bovuswa ngani na? Uma usawoti udumele, ubusawoti bovuswa ngani na? Akusasezinga lutho, kuphela ukulahlwa ngaphandle. Lo sawoti uma usudumele ufanele ukulahlwa ngaphandle, bese kwenzakalani? Bese unyathelwe abantu. Bazoninyathela abantu. Bakhona abanilindini abantu basemhlabeni weMaNazaretha. If nidumele njengoba nosawoti wezwe,
bazonyathela abantu bavivile banzingele yabo. So akumele nidumale ngenxa yabantu abangaphiwanga ungivuleleka ngendaba yobuNazaretha noShembe nize niphatheke kabi ngenxa yokuthi bakhuluma nomi kanjani yabo. Ake siqhubeke nayo size ukuthi ithini. Now ake size ukuthi yaqhubeka yathini inkosi yamaNazaretha. Ithi nina ikhuluma namaNazaretha, nina ningukukhanya kwezwe, right? Umuzi owakhe entabeni angeke usitheke, right? Umuzi owakhele entabeni ungesitheke. Nomuzi nomuntu akasokheli isibani asibeke phansi kwesitsha kodwa usifaka othini khona siyabakhanyisela bonke abasendlini. Ininako ukukhanya amaNazaretha kwalomhlaba. Isibani ngeke usifake ngaphansi kodwa usifaka kephi esibanini khona sizokhanyisela bonke abantu abasendlini. Inina kumele nibe ukukhanya kwalomhlaba. Ake siqhubeke nayo khona la ngifuna ukuya khona. Ethi kanjalo makukhanye ukukhanya kwenu. Kumele abe nani amaNazaretha abe nokukhanya kwawo. Makukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu maNazaretha, phambi kwabantu ukuba babone imisebenzi yeni emihle yenu maNazaretha imisebenzi. Khona la ngifuna ukuya khona ke. Kuthiwa amaNazaretha makukhanye ukukhanya kwenu maNazaretha, abantu babone imisebenzi. Right? Kanjalo makukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu ukuba babone imisebenzi yeni emihle badumise uYihlo osezulwini. Kodwa kumele kuqala kwenzeni? Kukhanye ukukhanya kwethu abantu babone imisebenzi. Ngifuna ukuya kule imisebenzi, ake singene kuyona le misebenzi. Ukukhanya kwethu kukhanye phambi kwabantu ukuze babone abantu ukuthi ukuze badumise uNkulunkulu esimdumisayo. Yabona, when it comes to inkosi yethu yaseNazaretha uShembe uNyazi lwezulu namanye amakhosi angaphambili, bathi ngicela ukugxila enkosini uNyazi lwezulu from 2011 till now. Mongasubuka imisebenzi eyenziwe inkosi, ubeka abantu la abangakutshela ngemisebenzi eyenziwe inkosi kubona ngaze kushona ilanga kubalwa imisebenzi. Now umbuzo uthi thina ke maNazaretha njengoba kuthiwa akukhanye ukukhanya kwethu, asikhanyisela umhlaba, asikhanyisela abantu, imiphi imisebenzi thina as amaNazaretha? Phela ukuba iNazaretha awubi iNazaretha ngoba usesontweni kuphela, ngisho usekhaya uyiNazaretha, ngisho usemsebenzini uyiNazaretha. Imiphi imisebenzi esesenzile? Ngoba phela in the end siphila emhlabeni la khona izinto kumele ukuthi sizenze physically ezingezodinga umlingo. Yes, siyawudinga umthandazo nezibusiso, kodwa in the end izinto idinga thina physically ukuthi sizenze. Iyona into kumele ngabe sistressa ngayo ke leyo. Hayi indaba zabantu abathukayo, hayi indaba zabantu abakhuluma ukuthanda kwabo kuma social media, abantu ababhala ukuthanda kwabo emaphepheni. That is none of our business. Into kumele ngabe sistressa ngayo ukukhanya kwethu phambi kwabantu, ngoba thina sikukhanya kwezwe. Kumele ngabe sikhuluma indaba ukuthi sesinesibhedlela esakhiwe amaNazaretha, esamaNazaretha. Amakhosikazi ethu lapha ahleze edelo lamanesi. So hayi nizala njalo nani? Aw preventing ngani? Utshela unkosikazi oganile. Ayini phela sekwajwayeleka ingane ezincane lezo ezizalayo. Jovayo preventayo. Utshela unkosikazi oganile, akazashaya amahloni unkosikazi oganile ukuthi sengithwele, ngoba phela uyazi ukuthi uyothuka lapha ebhedlela. Uyazi ukuthi bawukhuluma ukuthanda kwabo lapha ebhedlela. Kumele ngabe sesikhona isibhedlela sethu maNazaretha esakhiwe yithina, ngoba thina sikukhanya kwezwe.
iyona language kumele ngabe sesayikhuluma. Kumele ngabe sesikhona isikole sethu eManazaretha. Isikole samaNazaretha kuphela. Noma ozohambiselana nenqubo mgomo yobuNazaretha kuleso sikole. Kumele ngabe sesinalo ibhusha lethu. Hayi ukuthenga inyama ehlanganiswa nezingulube lapha. Kumele ngabe sesinalo ibhusha lethu. Kumele ngabe sesinalo ibhenki lethu. Kumele ngabe ngisho uVaselina sinoVaselina wethu. Iyona language kumele ngabe sayikhuluma leyo as amaNazaretha. Iyona into ekumele ngabe iyastressa leyo njengamanje. Not indaba zabantu abakhuluma ukuthanda kwabo kuma social media lapha. Bayosiza ngani labo bantu ngoba kushiyo ukuthi wani khohlwani labo nibusisiwe nxa benithuka ngegama lami. Nina nokukhanya kwezwe. Into ekumele ngabe sifocus kwena ukukhanya phambi kwabantu. So ake sibambe ishisa ke eManazaretha kodwa iyona language kumele ngabe sayikhuluma leyo yemsebenzi. Ngicela ukuthi sibambe la, siyabonga kakhulu.